Ingabe ukuba nezimpawu zokwehla ka-testosterone kukodwa kuchaza ukuthi kufanele uqale i-testosterone replacement therapy yini? Sanibonani, ngu-Dr. Thabile weather Blue Clinic, iklinikhi yamadoda eseThekwini. Ngibhala page 9 welanga langempelasonto lasidingida khona iy'nkinga amadoda abhekene nazo. Siqinisa kakhulu ke zasekamereni. Phinde ngibe no-Dr. Love Nsizwa kaMshengu ukhosini FM njalo ngoLwesibili kusuka ngo-1 kuya ku-2 ezintathakusa ohlelweni ikhaya lokhozi. Please like this video, share it. Lokho kuzongisiza kakhulu ukuthi kuzame ukukhulisa le channel. Njengoba bese ngishilo nje ukuthi namhlanje siphindela kuwona utestosterone. Kungani siphindela kutestosterone? Kungoba abaningi bafika sebewucela ngegama. Utestosterone okungenze ngabona ukuthi mhlambe lama video senze izolo abenganele kahle hle ngoba ngikhele phezulu ngakhuluma ngezimpawu so testosterone ophansi nje kuphela. Sike sikhulume ngawo singene zinze khona bezobona abantu ukuthi ngabe bawudinga ngempela yini indlela abacabanga ukuthi bawudinga ngayo testosterone. Okokuqala, uyini utestosterone? Siyazi ukuthi uyi-hormone etholakala kubantu besilisa kakhulu kunabantu besifazane. Abantu besifazane banomncane njena unemsebenzi omningi owenzayo, kodwa songena kona in details later. Siyazi ukuthi wenziwa ama-testes, wenziwa ama-cells ebizwa kuthiwa ama-Leydig cells atholakala in the testes, and ambalwa they form about 10% wama-cells ama-testes. Mawuphuma ke lo testosterone uyi-hormone, siyathi ama-hormone asebenza ukuthi asuke endaweni eyodwa ehambe yosebenza kwenye indawo ngaphandle kokuthi angene egazini, ahamba ngegazi kuyosebenza kwenye indawo. Enzani ke utestosterone? Siyazi ukuthi unomsebenzi wokwenza indoda ukuthi ibe indoda, usize ekukhuliseni uboya, usize ekuqiniseni izwi, usize ukwenza i-bone density. Siyazi abantu besilisa banethambo elisindayo and futhi ubanika muscles like thick muscles, i-muscle strength. Siyazi futhi ukuthi utestosterone uyabasiza ekukhuliseni izitho zangasese, kanti futhi udlala indima enkulu la kufika khona ekuvulekeni kwenhliziyo makiwe ekamereni, uphinde udlala indima enkulu ekusizeni lapho ukuthi umuntu wesilisa athole i-erection. Kwenzakalani-ke eyenza ukuthi abantu besilisa abaningi befuna utestosterone? Lapho nje-ke waba nezimpawu ezithile esikhulume ngazo kulelenye ivideo engiyenza izolo ukuthi izimpawu ezikubonisayo ukuthi utestosterone wakho uphansi. Bese sibalile kulelenye ivideo ngongahamba nje uyoyi-check-a, ngizoyifaka la ku-description box. Leyo video ke bese sicazile ukuthi izini. Manje into eyenzakalayo abantu uthi make kwavela izimpawu ezithini ezimbili ezintathu, umuntu masegijima usefuna ukuyoqala i-testosterone replacement therapy. Ungabe kuyindlela kufanele ngabe senza ngayo yini? Akukho njalo. Ukukhula utestosterone ukuthi uyehla akusho ukuthi izimpawu kuphela zanele. Ngokudabukisayo ke abantu abaningi abaqalisa i-treatment ya-testosterone abakaze bewuhlole ngisho kuhlola, kanti siyazi ukuthi ukuze uqalise i-treatment ya-testosterone kwenziwa into ezimbili. Okokuqala, sithatha igazi siwuhlole khona sobona phela ukuthi uphansi, futhi nakhona ukuthi siwuhloliswa ukuthi ushiya izimpawu ezithile ezizaziyo ukuthi mawunale zimpawu zihambelana nophansi ba-testosterone. Siyazi ukuthi utestosterone esikhathi esiningi kutuswa ukuthi uthathwe ekuseni ngabo 8 ekuseni, kodwa siyazi ukuthi lokho kusebenza kakhulu kubantu asebebasha, abantu abasebethe ukukhula ngeminyaka. Ukunyuka kwehla kwawo lokwenzekayo ukuthi uphike ngo-8 ekuseni uloku ushintsha ushona enzansi usuku lonke, akusiyona into etheni kubantu asebethe ukukhula, kodwa kuyinto enkulu kubantu abancane. Kodwa ke indawo eziningi kuyahlala ekutusa ukuthi uthathe ekuseni, ukuthi abantu bethathe ekuseni nge-testosterone, kodwa siyazi ukuthi umehluko othena ubikhona lapha iminyaka esihamba. Masuthathile-ke utestosterone ngoba uzofika phela usubike zonke le zimpawu lezi ezobe seyisolisa ukuthi utestosterone wakho uphansi, masuyathathwa. Sihlanganisa lezi zinto zombili-ke ukuze sithathe isinqumo sokuthi utestosterone siyayiqala i-replacement therapy noma siyiqala. Sibheke ukuthi ungabe okokuqala unazo yini izimpawu zokuthi utestosterone wakho wehlile. Siphinde sibuyele kule side sibheke ukuthi mase siwucheckile ke egazini wehle ngempela yini. Yilokho kokubili okwenza ukuthi kuthathwe isinqumo sokuthi utestosterone ungaqalwa noma singawuqali. Mase sithathiwe ke isinqumo sokuqala,
omunye umbuzo abantu abaningi ababuzayo ukuthi wazi ngani ukuthi uyasebenza kuwena, qhubeka nawo noma ukuthi awusebenzi. Ngokuqondile njena siyazi ukuthi nezinamba ezithile kuya ukuthi kusebenziswe yiphi lab ukucheck testosterone wakho, makufika izinambeni ezithile kusuke sekuhamba kahle, asadinga ukuqhubeka nawo. Kodwa futhi kwabanye abantu kuyenzeka ukuthi le inkinga lezi ezivelayo esesizibona azenziwe utestosterone ngokuqondile. Phela siyazi zonke le inkinga lezi esizibalile izolo ezingenzeka ngenxa yokwehla testosterone azenziwa iwona kuphela, khona nezinye izifo ezithile ezingadlala indima ekwenzeni le inkinga. Lokho ke sikubamba kanjani? Sikubamba ngoba sewube nayimpawu wa-check utestosterone wakho wabuka usuphansi, kodwa wathi masuqalisa i-treatment wangaba ne-response enhle. Makuba njalo chaza ukuthi utestosterone awusizi, kungasiza ukuthi simane siyeke sizama ukuthola ukuthi le inkinga lezi ezikuphethe idalwa yini. Okunye futhi okubaluleke kakhulu lapho usebenzisa okokuqala, ngeke uzuvume nje uqala utestosterone ungakazi u-check ukuthi ungakanani. Okwesibili, masuwumuntu okhulile siyazi, siyenzile futhi nevideo eshoyo ukuthi ubani umuntu osengozini yokuba ne-prostate cancer. Ungayibuka futhi naleyo video ngizoyi-add nayo la kwi-description box ukuthi ungabe uyasolisa yini ukuthi usunenkinga yelona, usunenkinga ye-prostate cancer. Khona phela uzoscreenwa ukuthi awunayo i-prostate cancer, ngoba siyazi ukuthi asimniki utestosterone umuntu one-prostate cancer. Isizathu salokho, utestosterone awudali prostate cancer, singakudidi lokho. Utestosterone awuyidali prostate, kodwa utestosterone ukhula ngokushesha. Prostate cancer, i-prostate cancer ikhula ngokushesha lapho isendaweni no-testosterone omningi. Yikho ama-treatment amaningi e-prostate cancer masihambe kakhulu wenziwa izinto ezizokwenza ukuthi inciphise. There's wind outside. Wenziwa izinto zokuthi kwehle ulona utestosterone, ngoba make kwehla wona iyancipha indlela ekhula ngayo ekhula ngayo i-cancer ye-prostate. So kubaluleke kakhulu ukuthi lapho uzoqala i-testosterone replacement therapy sazi ukuthi i-cancer ye-prostate ayikho. Futhi okunye njena kade sikushila ngaphambili kubaluleke ukuthi sikuphinde ukuthi unezimpawu ze-testosterone ophansi, akusho ukuthi udinga utestosterone. Fanele sibone ukuthi wenza kanjani ku-treatment futhi awuthatha utestosterone ungahlolwanga utestosterone. Khumbula indaba zasekamereni nazo ziyimpilo, singayithatheli phansi. uDr. Thabile weThe Blue Clinic, ngiyabonga ukuthi silalele kaze kwafika lana.